dabuka endaweni esemakhaya. Ngakho ngiya-understanda usizi lomuntu wasemakhaya. Kodwa kakhulu njengohulumeni kufuneka sakhe isimo la khona abantu bengathutheleki emadolobheni ukuze bathole impilo engcono. Sifisa ukuba abantu impilo engcono baya-experience besemakhaya belapho abakhona. Ngakho-ke kusiyisiqalo lokho ukubona kwabheka umthetho. Uma konke kungahamba njengoba silindele kulo hulumeni ongenile ofaka phakathi ngamaqembu, uma sikwazi ukuthola imali siyoyiqhubeka siyikhombe khona impela emakhaya ukuba nomuntu osemakhaya wangena entsheni, nomuntu osezwashi, nomuntu osengome kumfanele ukuba ahambe emgwaqeni omnika isithunzi, ahambe emgwaqeni wetiyela. Ngakho-ke sizokuzama nje ukuba sikubhalansise sithi sithuthukise idolobha, sithuthukise ilokishi, kodwa sithuthukise ney'ndawo ey'semakhaya ngoba ivoti lalaba bantu liyalingana. Futhi-ke ngale kokuthi kukhona abantu abangama-red payers, kodwa bonke abantu be-South Africa bangama-taxpayers ngoba kubo imali yentela yonke iyahambe iye ePitoli. Ngakho bonke abantu kufuneka kube ukuthi esikhwameni uhulumeni anaso, bonke abantu bahlomule. Asikwazi ukunikeza intuthuko encane nentengantenga emakhaya ngenxa yokuthi nabantu basemakhaya sibathatha ngokuthi babalulekile.